Kunemndeni ecele ama50 eseledengwane kulandela ukukhishwa kwayo emafletini ase-Alexandra eGoli ebihlala kuwo ngoba umnikazi wawo ethi iyakweleta. Umbalenhle Mthethwa ephelekezelwa umthwebuli wezithombe usicelo Hlanula bavakashele le ndawo sixhumana nabo bukhoma. Mbali sikwamukele indabeni zakusihlwa sitshele ubani umnikazi walamaflethi uma uxoxisana nalemndeni ikweleta malini futhi ngempela. Empeleni yasazi ukuthi ubani umnikazi wendawo abahlali bahlezi la ngaphandle njengoba ubona nje ngaphandle bahlezi ngaphandle bazohlala kuze bathi bona bazohlala kuze bakhishwe ekseni bekhishwa umuntu othi yena uyena umnikazi webhilidi. Awusixoxele kabanzi ukuthi kwenzekeni ekseni uma kufika labantu benikhipha la ngaphakathi. Sisiwami abantu bafikile ngabo 10 so uGeorge Thendu ufikile negqiza lakhe ama-security amaphoyisa nabantu bathinishe njoba uyasho ukuthi abantu njoba belanga phakathi bahlomile kuyiqiniso yini lokho? Iqiniso sisiwami lana bahlobe bazingovola abantu abalanga ngapha ngaphakathi leyadini lapho. Uthi ufike ne-sheriff ofika ne-eviction order ethathapi? No, thina eviction order asitholanga. Eviction order uyilethe manje sesitshela ukuthi masiphume. Eviction order azange siyithole at all. Siyabonga. Njengoba nizwa abanye bafike uthi kufika abantu behambisana namaphoyisa kanye ne-sheriff bezobakhipha ekseni behlomile beyizingovolo behambisana namaphoyisa babakhipha kanye nezinto zabo. Abanye bayakhala ngokuthi abazi ukuthi bazolalaphi njengamanje, abanye futhi bakhuluma ukuthi bazohlala lana kuze kuse. Uma nje ubona nje isimo la ngaphandle abanye bashisa khona amathayela bathi bazama ukuthi beyifudumeze ukuze bakwazi ukuhlala ubusuku bonke ngenxa yokuthi abanayo indawo lapho bezoya khona. Ngiziphindele kusele kuwe e-studio intambo. Sibonge Mbali, Umbalenhle Mthethwa obesibikela bukhoma ese-Alexandra eGoli.